2 ma ubumvalela lapha uhamba uyophuza novusi. Okay. Mangifona mina njalo mangikufonela sizokhuluma noma ulele. Mangifukhuluma noma akekho. Ngelanga ngathi ngafika umnyango ukhiyiwe kanti umkhiyele ngaphakathi. Uma kuthiwa uthathwa ukuthi isilonda lesi singenwe udoti awukho wena uyobhenga. Ebusuku mayekubiza wasabela. Efuna ukukutshela uyafa yinhlungu wathi uzombona ekuseni lo kusele omfice khona esebanda. Phika-ke. Usuqedile? Sengiqedile. Khona unye osazokufuna? I-answer ukuthi uthathe Iyona kuphela i-answer oyifunayo. Ngikona nje ngenza ukuthi ngibize usisi la. Sanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nehlelo noLungsta. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa ke sisondele ngoba kunodaba abafisa ukulidingida nathi. Sabona sisi njani? Ngiyaphila sisi wena njani? Ngiyaphila. Usimemile la ekhaya usisuba? Igama lami nguSamye Isibongo ngwakanala. Samke Nala. Yebo. Okay. Nala. Abakuphi abakanala? Uthaze ngasina ngoba ngashada. Washada. Isibongo sakamanje ngizokhuluma. Oh, isibongo sika mama. Oh, okay. No, tell me ke Samke, yini inkinga? Qala. La nginenkinga ngashadela kaNgcobo ngashiya usisi wami noma. So uma wami waseba nenkinga wagula waba nesilonda waqwebheka. Waba nesilonda kwathola ukuthi unoshukela. Noshukela. Ish. Manje waqala ngokukwebheka? Ya kwaba nje into encane samuse eklinikhi kwathiwa hayi ngoba unoshukela isilonda sashukela asithetheki. Ngase lokho ngifakela usisi wami imali ukuthi bamtreat benze yonke into. Mangifona ngithi ngiyachecka ukuthi ngicela ukukhuluma noma ngiyisa ukuhamba kanjani. Ngelanga ulele, ngelanga uyatreatwa kodwa imali ngiyayithumela nyanga zonke. Ngelanga ngifonela umakhelwane ngithi hayibo ngithi ukubuza oba phela uma ngimthole efonini nayo. Makhelwana angitshela hayi uma wakho uyavalelwa usisi wakho uyayihambela uyayigrovela uhamba ubumnandi. Nawo ngoba ngihlezi ngifona ngifaka imali nyanga zonke athulele ngelanga utreat isilonda ngelanga kiwa ibhedlela kanjani na athi hayi ngelanga ubofika ngithi ay okay kodwa ngeke ngikwazi ukuthi ngithole usisi wami efonini ngoba uzobona ukuthi omakhelwane sebengithayimisile. Ngahlala every day ngelanga ngithola ucingo. Thuma akasekho emhlabeni. Hawu. Bathi hawu kanjani ngoba uhlezelele uyatreatwa yonke into udla yonke into treatment ku right. Ngibuze kanjani na angakwazi ukuchaza useyakhala efonini. Mangifika umakhelwane bangitshela sonke istory hayi uyavalelwa ebusuku uyahamba uyayiphuzela. Ngimbuza ushone kanjani ubukuphi athi hayi ngibuye ebusuku ngamuzwa nje uma ekhala ngiyangalala isilonda sesiphuma izilwane impethu. Xa isilonda siphumilana impethu kanjani ngoba lo muntu zonke insuku uyaklina. So bengicela nisihlanganise ke njengosisi omncane nomdala ngoba ngifuna ukwazi ukuthi uma uzadlula emhlabeni kanjani ngoba bengikhipha yonke into ephathelene noma nezibhedlela nemali bengiyikhipha. Yilokho enginicelele kona. Okay, so manje awukwazi ukuhlala phansi nodadewenu ngereason ngibuzo uthi usisi wakho yena omncane ngithi. Yebo. The reason ngibuza ukuthi akwazi ukuhlala naye phansi ukukhuluma lolu daba umbuzo ukuthi hayibo dadewethu kanti kwenzakalani? Angiboni ngoba nasefonini ngithe mangiqala ngibuza kwakukhona ukuphikisana namagama nokungezwani. Ngithiwa sengibhaleleni nathi ngicela nizongisiza ngoba ngiyadinga ulwazi ekugcineni. Akathe ngcwatshwa ke bekunjani ke? Kwakumgcwabo nje kodwa nabantu babebona ukuthi akuhambi kahle asiboni kahle. Anzwani. Yebo. So ifone uma bengenayo wamphuca. Akubanga i-red flag leko kuwena ukuthi ke nowuphucuma wakhe ifone? Like anginaka ngoba ngangitshela ukuthi mhlawumbe ubothi ziyamphazamisa ngoba benginokufona noma isikhatsini. So kwahamba ifone wamphuca mase ngizwa wamphuca wayidayisa ifone. Usizwe balekela ukuthi ngizozwa uma uzongitshela yonke into ukuthi uyahlukumezeka. Omakhelwane manje bona basafonela nganika amaphoyisa ke mabebona ukuthi uma wakho uyakhiyelwa uyavayelelwa uyabathuka umuntu nomuntu anaka indaba zakwakhe. My goodness. Usisi wakhe umuntu onjani? Oh, sisi uzombona mesifikile. Angifuni nje ukuchaza izozibonela. Cha ngenzela ukuthi phela ngibe prepared ngoba khathi sikhuluma efonini ngimcela ukuthi sicela sihlale phansi sikhulume. Ube umuntu oright. Uzoba right. Ngoba akakwazi.
Okay. Kodwa mawufuna ulwazi nomakhelwane ba-right ngentombazana esiyasekhaya nami ngi-right. Kahle kahle bekusihlanganisile angiboni ukuthi kukhona okunye. Mangithola incazelo naye uzophuma abhekele nami ngiphume ngibhekele. Okay, Sibadala sonke. I-deep kakhulu lento oyisho mawuthi-ke okubeni inhlanganisile wena. Ubaba Bahlukene. obaba bahlukene. Yebo. So manje nibona ukuthi-ke ngoba sekushona ayisekho i-relationship. Phela vele sesibadala naye imdala. Fanele afunde ukuyimela. Ayithi kahle kahle ubemeke ekhadi likamali kasasa aphinde balance ngami. Uma uhamba nekhadi lakhe kwahamba nakho konke afunde ukuyimela. Unama-O lawa amphuzisayo makayimele naye ngesayidi lakhe. Ayibona semdala sesikhule sonke. Ake ngibuyele kuwena-ke Samke. Uyezwa ukuthi umama uyagula. Ungitshela ukuthi-ke nawe usakwazi ukuthola isikhathi uzolunguza ekhaya ukuthi-ke hawu ma unjani sinjani isilonda. Ngisuzwile ukuthi unoshukela isilonda sipholi. Mina ngihlala kude mangifikile bengimfike right. Mumfice right? Bemfice right nje ewumuntu ngela ngafika elele ngafika kwa2 year ngangamfica kwa2 year kadokotela. Kwasho ukuthi nami ngiyaphuthuma umuntu engiganile alifakwa. Bengitshontsha ngokuya ngela nje ngigcina nje waye right uma kodwa ngimbona ukuthi hayi uyafisa ukukhuluma inkinga nangu khona akafuni ukushiya sobabili. Manje uyambona umuntu mefuna ukukhonta afuna ukuyikhuluma nomakhelwane befuna ukukhuluma kodwa akafuni ukuphuma nje uhleli la kwacathi ukuthi kufanele ngize ngihambe ngoba uyazi angihlali isikhathi eside kwaphoqa ukuthi ngize ngihambe ehamba nami inhliziyo yami ibuhlungu ukuthi yini lade efuna ukisho asaba ukuyikhuluma ekhona. So manje asakwazi nokutshela uMapholo ukuthi ngisacela abantu umama azohlala nami isikhashana. uMapholo bazwana nosisi wami wamthuka wamtshela ukuthi azizalwa ndawonye akanakuthi akulakhe. Kwaphoqa ukuthi-ke eyami indoda ingabusalibhada ngoba wathi kubo kama wakhe nobaba wakhe thina sizalwa kweyimina ngizalwa omunye ubaba. Indlela okhuluma ngayo ngizwa ngathi uma wakho naye wayemvuna usisi wakho. Ubemthanda kakhulu. Bemthanda uba yonke into yakhe beyibibiyele ifihla. Okwambe kugqama makukhona ingozi lekugqama okwakhe hayi. Kodwa yena behleze ingane right. Okay. Ngoba ngisho ngifikile ngimbuza ma uhlela kanjani athi hawu ngiphethe kahle umntana. Kodwa umuntu mambuka ubuso obushenye into umlomo ushenye into. So kungenzeka ukuthi ayiseshawa amahloni ukukhuluma iqiniso. Ukukhuluma iqiniso sebone sekulate noma ngingalikhuluma. Mhlawumbe ayisefuna kwanhlambuluka ukuthi akhulume ahambe emhlabeni. Kinga ke nangubhongozwayo umile mengento. So manje wena njalo uma uvakashile yena uba lapho naye. Vela ngithi phela ngifone ngisho ukuthi ngiyeza. Okay. Ngoba ma ngifikile engekho ngizofika khiwe ngizongena kanjani? Vele ngiqale ngibhuke ngiyabhuka ngaze ngasho ukuthi ngiyabhuka uma uzobona uma vele ngiqale ngisho ukuthi ngiyeza. Shuthi bese yatshelwa ukuthi meke wakhuluma uzobona uzophisha uba kuyacaca. Sure. Okay ngizomlanda udadewenu sizokhuluma naye simuze ukuthi yena uthini ngalolu daba. But-ke usu-ready ukuzwa noma yini la azoyisho. Sengi-ready. Usu-ready. Sengi-ready. So into eyishoyo usami kuyona ukuthi-ke okwakunihlanganisile akusekho. Vele naye walikhipha. Wakwakhipha naye. Nami ngilibambe lakhe walikhipha wathi njoba uma ephuma sho sokuhlanganisile akusekho ngathi good. Ungisho ugula ungathi abangifonele. Wathi ngikublockile ade ngakubhlocka ngathi ngiyabonga mntama phelile. Unazi ingane udadewenu? Unazo. Nawe unazo? Nginazo. Manje nisacabanga elizona-ke? Kuyafana sisi noma ngayicabangela angikulezi engizokunika ingane uma ucabanga uzokwenzani ngoba kangidingi washo ukuthi angikudingi. No, it's fine Samke. Sizomlanda udadewenu sikhulume naye. Simuze ukuthi-ke elakhe iqiniso lithini elomakhelwane sebekutshelile ukuthi bevalelwa ekhiyelwa wazoba nezilwane esilondeni. Yebo. So sizomlanda udadewenu. I hope ukuthi-ke izinto azozisho zizokwenza ukusiza uthola iclosure. Hayi asithembe. Ngiyizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke uthi udadewabo omncane uyena ade sihlala nomama and kuningi akuzwayo after umngcwabo. So okubalulekile ukuthi sihlalise udadewabo omncane sizwe ukuthi ngempela kwenzakalani before ashone umama. Asambe somlanda. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy. Walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. 3 2 Ake sesibuyele babukeli be-Black Life TV sesimlandile udadewabo Samke omncane. Sawubona sisi.
Siyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Igama lami nguLungisa wa Black Life TV, uhlelo inkinga zomndeni. Ngimenywe udadweni la uSamke. Uthena ucela sisondele sokwazi ukuhlala phansi sikhulume. So before ngimneze ithuba ungasungitshele nje uSamke nawe injani relationship? Imahlakahlaka nje kodwa nje ayikho right kodwa futhi anginankinga nalokho. Ayikho right mhlawumbe ungasunginabele nje ukuthi mawuthi ayikho right uchaza ukuthini? Azwani. Why ngabantu abona? Masingazwani uqale eguleni kama nganganankinga naye before ehambe eyoshada yonke into aku right. Inkinga ibese qale nje ukugula kama saqala lapho ke mina naye ungazwani vele ke asambi vele asikazi vele sihamba indlela ezodwa mina naye. Okay. Ezenza umkhokheli okay naye indlela yakhe le yabona ngayo ku right. Nama ngihamba indlela zami uzoba uyena uzokhuluma kakhulu wena yabo engamfuni into engahlangana nayo. Thana ukuzenza uyena nje ufuna ukusiphatha kusho ukuthi So lokho konke ukwenze after eshadile. ngisho ngakashadwe nakho lokho ukuthi ke But wengenakho lokho ngenxa ukuthi usisomdala. ubusisi obudala busho ukuthi kumele usiphathe. Ungakhuluma nami nawe ngendlela ongathanda ukukhulunywa ngayo. Hayi ukuthi usufuna ukungiphatha Like mhlawumbe ungasungitshele ngeyodwa incident la wabona khona ukuthi hayi uSamke ungijwayela kabi ke manje uyangiphatha. Yini into yakayenzeka nathola ukhiqizisana? Okay umanje engakaguli esakhona naye engakashadi. Uyena ngithi uyasebenza. Okay uma ukhona ngikhona nami. La mhlambe okay ngihambile. Uma sihamba nawo abangani bami isikhathi engizobuya ngaso uyena uzobuza qala isikhathi lesi ngobani ubani yena Umncane nje wena. Uma kumele ngibuze lokho. Uma yena usuke ethule ngenankinga. Noma naye inkinga uma vele uzobe sethule ngoba sekukhulume yena kuqala. Okay. Ngizodedela usisi wakho akutshela ukuthi why sila. Samke. Sawubona ngiyaphila. Into eyenza ukuthi ngibize abalabo usisi khona nginenkinga la. Ngifuna ukwazi ukuthi uma udlula kanjani emhlabeni. Ungathi Ngilokho engifuna ukwazi ukwazakaleni ngoba Detective manje. Angiyena. Inkinga ukuthi ngifuna ulwazi. Waliyekela niqaleni. Ngeke ngikwazi ukubuza wakho kukhona abantu. Ngeke ngibuze phambi kwabantu futhi inkinga yakho yazazi awukwazi ukuhlonipha umuntu. Wena. Yazi ngize ngahlonipha indaba. Angichazela ngazi. Wena lokho nje ukwathola isibongo esisha sakaNgcubo. Wakhohlwa na ukuthi kombe wawuzalwa ubani emndenini onje kwaleyo madlana yakho awuthi uyayiletha. Inkinga yakho ufuna ukondliwa. Ukondliwa wena inkinga zakho sisi ngeke ngikwazi sumdala funda ukuyimela. Rest. Yazi uma ngasho kanjani? Angazi ngoba ngifuna ukwazi. Awungichazela ngathi uyazi. Futhi verse uyazi. Ngiyazi ngoba vele ehlala nami uma mina ngazi ngibe babysitter mina. Uma wakho ngazi ngibe ukuthi like ngi-caregiver. Uma wakho nje ukwendlela ingane zakho bekwenzele right. Abanye bekushiya. Bengakwenzeli lutho. Right nje. Uma wakho bekwenzele yonke into. Ngizwa uma wena uspot bread. Okay, khulisa wena khulisa wena uzofuna ukujayisisa kuma wakho kanjani? Umsebenzi uzothola kanjani? Ufuna nisi umsebenzi. Umsebenzi othola kanjani? Ekseni kumele mawuvuka into yokuqala. Awukabe ipharisha kumele umjova. Into yokuqala leyo. Ubuvuka umjova noma ubuvuka uyojola lapha emgwaqeni. Umjova wakhe kumele enze sure ukuthi usefrijini. Akuyona inkinga ufriji sedlini. Iphelile. Ngiyayithenga imali ngiyayiletha. Kanti ngibuthaga ngeqolo lakho ngapha bengiyikhipha yonke imali. Wena uthatha imali wondla uvusa ngithi. Lungile phela naye bekumele ngimondla ngebani yabani. naye. Izinto yakho mina uzochoka uma. Hawe wena ngodwa mina nobabili. Lungileke. Nawe sisezwela. Wena ngithi wena bugada uNgcobo lapho ukuthi afuna ukuthi unyakaza ngoba wena ngina ngithi wathi wena ngihamba ngibazali ngoba manje sokela kanjani ngini bungasidingi. Kodwa imali yakho uyidla novusi. Apho Ngcobo encengile nje ukuthi umamthanda. Manje bekumele senze njani? Ufuna umsebenzi ufuna ukondliwa. The time imali ifika. Ubuyenzani? Izoba nezidingo zayo vele. Ziphi ngoba vele ima wena kudliwe vele. Ngisho ngathiwa sidla sivuka ngamaKellogg's silala ngoba ngibona kwakho wema. Uhlalele lokho ngafuna umsebenzi kodliwa.
futhi rest Okay, asidlulele la. yabo njengamanje Angiphizelanga vele lotho. Shona lo usheleni Ngeke beke ngisaletha uma Hayi, manje ufuna nini? engifuna ukwazi ukuthi uthathwe yini hamba umgumba uze emhlabeni. kuyena Angibeke ngikwazi ukumgumba. Wena ulele ma, awufanga chef. mhlawumbe ngamdlisa ubuza amakhelwane bakho Ngiyasola. Angithi wena uyabhenga uhamba lapha kamamnete encane. Awugela ukhona. Azibulale ma. awukaze ngimbulana Uchaza ukuthini nothi awuyena i-babysitter kuma wakho? into engenza ngisho njalo kuzomele ngifike nginakekele izingane zami angisanasikhathi mina sokuthi Awunayo ingane efaka inakeni. Ziyafunda zonke lezi ngisho ngane. ngathiwa ayifaki okusalayo yami Uhamba ufuka ilinde esikoleni ngebreak kumele mhlawumbe ngiwashele mangithanda angisezami Mawuthanda. ngawe Uwasha kumele ngizenzeni khona umshini njengawathi wena ukathenga washela uma ngathenga umshini. Uwasha kuphi kanti wena? ngisho ngathiwa ngiwasha ngenyawo ngiyayixofa imina dokusala kumele enze lokho Sne uNkulunkulu wami. iyangishwamisa lento oyishoyo. Usho ukuthini ukuthi kena awuyona i-babysitter kama wakho? sisi ngathi kusamngi Yeah. abo le mali ngoba uhleze ekhalela ukuthi hayi nyenye imali nya akafuna umuntu Wamxosha nje ozolento uma wengamceli wamenza. akaxoshwanga yimini Waxoshwa wena. uma Wena oyakha ngithi. lalela sisi ngiphume kulo vela ngihlana Lo nomgqovu wakho wangagananga nje. anginankinga Futhi nalovusi wakho ngokuthi ufuna ukubenza kodloba manje umuntu akasebenzi naye. Sibothe nendoda yakho dodo. uma kuthini qhubeka nongqopho uma Yamuzwa? uma Iveza ndlebe le nto. uma behlala nomuntu athanda ukuhlala naye Bethanda wena phela ngizwe wamdlisa. awu sisi angithi phela ngihleni ima untshela lona sisilungi umuntu ongahlali naye ungamthanda njengomuntu ohlala naye Uqashiwe phela ungaxosha kanjani? anything oyenzayo Noma usikale home. akufa anginayo right yokumisa home mina nikhona nina nikhuluma ngakho Kanjani ngoba ubungafuna abantu abasebenzayo ubona wena. ayazi wakho Angisisho ama caregiver wena ubuyixosha ufuna ukudla le mali ayazi yakho. wakho hlo kwenza njalo kumhambisi kodwa vele ke Wena wawungabusi ngani? kwavele nje wena vele lento lekhulunywa ngayo into engasenasidingo ngoba umama Kanjani ingabe nasidingo? Abazukulu bakho ufuna ukubatshela uzobatshela ukunasidingo. Awuchazela kwenzakalani? nathi obethe ogoga sibazi kodwa sikaze sihambe sibuza ukuthi kwenza washona okay washona manje sengizenzani Ima-ke Sne samke ngicela umtshela ukuthi omakhelwane bathini intatezi ziqhubeka la. angangitsheli mali ngekho igama lamakhelwane Okay. Igama lingabi bikho kwamanje. Kanjani umlalele ufuna Sne. ukubathola ithi wena uyathukana istradi sonke. Ngicela umlalele. Khuluma sangithu Wena Sne. Thuma ubumvalela lapha uhamba uyophuza novusi. okay Mangifona mina njalo mangikufonela sikhuluma noma ulele. Mangifukhuluma noma akekho. Ngelanga ngathi ngiyafika umnyango ukhiyiwe kanti umkhiyele ngaphakathi. Uma kuthiwa uthathwe ukuthi isilonda lesi singenwe udoti awukho wena uyobhenga. Ebusuku maye kubiza wasabela. Efuna ukukutshela uyafa yinhlungu wathi uzombona ekusele ukusele omfice khona esebanda. Phika usuqedile sengiqedile. khona unye osazokufuna I-answer ukuthi uthathe iyona yini kuphela emhlabeni. i-answer oyifunayo Ngibona nje ngenza ukuthi ngibize usisi la. kwakolwesihlanu kuyiphathi kaThando Uthando uyamazi umngane wami hayi isiqomqomo phela leso. exactly okwenzeka ngalobo busuku ngisho ukuthi ngiyayiqhenya ngakho o mhlambe kanjani njani ngangingekho angiphiki ngahamba ngalolo lesihlanu sahamba nje emini mhlawumbe abo 11 sayolanda ikhekhe kwathenga inyama nana nafika ngakushiya kubo ngabuye ngeze ekhaya afika uma ngamklina lezo ibungeshiwoyo okay mina ngaze ngiyibone mhlambe ke loyo makhelwane wayifica zikhona ngalelo langa but mina ngizazi Ungayivuma yini? angithi njengamanje wena uthe ufuna impendulo sengiyakuchazela into eyenzeka ngabuya ngamklina ngapheka into ayifuna kumina ngalelo langa wathi naka licela uphuthu ucela ipapa yes uphuthu lakade lukhona lalisalile ngayizolo ngamenzela ipapa ukuthi uphuthu ngifudumezile ngenza amasi ngenzela izingane ngalenza ipapa ugela the uyalicela ngamtshela ngathi ngizohamba iphathi kaThando ngizohamba ngiye ephathini kaThando angazi ngizobuya nini wathi yena mase uhamba
ovala umnyango ngoba iminyango iyashawa la ngaphandle. Ngcono umuntu agquzule umnyango okhiyiwe. Ngangambuza ukuthi ukhiye ngihambe nawo noma ngiwushiyeni. Ngavala ebusuku sengihamba ngibashiyeni sebedlile ba-right basembhedeni. Shuthi mina into engayenza ukuthi yaba wrong. Ngangamthathela ibhakede lakhe ngalisondeza kuyena njengenjwayelo. Shuthi yena wavuka ebusuku uma yisho ingane ngamuzwa mina ugogo evuka ebusuku angimazi wakheqwa yini wawa. Shuthe wapi epassage. Shuthe mesebuya ubuya unalezo inhlungu yembhedeni. Mina sengiyayibuyela isikhathi engibuya ngaso mhlawumbe sengabuya around mhlawumbe 3 mangaphosisa intatha. Ngiyabuya umuya ekamerweni udlula eminyango wakhe. Ngathi mina ngibona balele kanti kusho ukuthi yena akalele. Ngadlula mina yele ekamerweni plus ngiyidleleke. Shuthi wagquma lapho ke wagquma shuthi kwaze kwafika isikhathi sokuthini uyathula. Ekseni mase ngivuka ingane ithi mama ugogo ngiyamemeza ngithi sengiyahamba akasho ingane ayekade yelebral. Ngavuka mangifike ngithi kwenze njani hayi ayo kanti usethule. Okungenzeka ukuthi ke inhlungu ke kuthiwa inhlungu ihambisana nenhliziyo. Mhlambe zambamba kakhulu kwaze kwadlulela. Shuthi ke nendlela ke leni isho ukuthi ke bengamphathi kahle ngimkhiyela ntontoni ke. Kodwa mina uma ngikaze mina uma azasho ukuthi into ethile nethile ngiyithandi kuwena. Mhlambe weyisho ke kwabanye. Asho mhlawumbe yamshaya. Kumina angikaze ngimshaye. Ngisho la ngelilodwa. Indlela ekusaba ngayo. Hayi okay angisekho lapha ekuphikisaneni nawe vele singaphikisana ngaze kusemnyango. Mina into engisho kuwena ukuthi ileyo. Kodwa nje ngisho ngathiwa manje uyavusa uyabuza ukuthi yona ukukushaya ngikazi uma ngimshaya ngingalihlaza impela ngaphandle kubantu abathanda ukukhuluma indawo zabantu kodwa kuma ngaze ngibe lihlaza ngale ndlela nini enithi ngilihlaza ngayo vele kuwena ngizoba rude ngoba vele nawe rude. Kodwa mina umuntu mefika kumina ngosawubona ngizomphendula ngoyena. Unawo nisabona umuntu engangingena usawubona nami anginawo angincengi phela ngihambe ngicenga umuntu mina ongangisizi ngalutho. So manje tell me something. Kwakubalekile yini ukuthi uhambe ephathini kaThando ukwazi ukuthi ushiye uma wakhe egula? Ukugula kwakho uma kwangekona ukugula kokuthi sisi uyaqiqingwa. Like mina ngathatha ngokuthi hayi ngoba vele uma unesilonda okay sengimnikile i-treatment yakhe angibonanga ubrongi lapha ekuhambeni kwami. But makuthiwa ikona okwenza ukuthi uma ahambe emhlabeni ngiyayisola kakhulu ngalokho. Kube ngangazi ngangengiye ephathini. Pho manje leyo impethu ke esilondeni. Njengoba ngisho ukuthi mina angikhumbuli nangelilodwa ngoba uma even umclean izingane bezikhona. Makuwukuthi usisi wami lokho mina engimchazela kona akakuzwa. Sengayidonsa izingane eceleni. Ayibuza ukuthi ngempela lena yeyinunu. Into eyayikhona because inunu ngicathi ngikuba mhlawumbe lezi ezinkulu. Futhi noma thiwe lezi ezincane mhlawumbe uyayibona emanzini. Ngithi yebo ngithi lakho ukubona mhlawumbe emclean mhlawumbe zingantanta phezulu. Ingane ingabuza ukuthi hayibo ma iphuma kugogoni lento. Njengoba ngisho ukuthi mina makuwukuthi yena ufuna mawukuthi uyabuza. Angabuza kuzona izingane angilo makhelwane wakhe lo yami okay kulungile shuthi umngane wakhe angifuni nokuthi komba ubani. Samke wena wantshela uba ukuthi ke nesilonda lesi ngikwazi ne oyakhe ibimthuka ngakho nje. Uyazi. Ebimthuka ngakho? Lo udodi. Angimdingi mina. Yabo nje akasangangidingi sisi nami ngisamdingi angikudingi nje. Angimdingi usine udodi. Angcono kube lo mhlawumbe uzoyithatha uhambe nayo nayo kube yakho esibili. Uyezwa. But isine why bengaqamba amanga bathi ke nesilonda bese siphuma impethu? Why bengaqamba amanga? Ngoba ke nasiyazi ukuthi sonke siyazi ukuthi isilonda sashukela sibucayi. Nje seklinika behlezi besho bethi mawukuthi ikhona akumele sifake ibhandishi. Kumele sishawe umoya sinakekele. Mawukuthi nihlele eminyango uzame ukubeka something ezoyikhava. Lokho clinic bebebusha eminyango ashawa umoya besiphuma. Le ndlela ivaliwe. Ukuthi wena ubuyifica ivaliwe. Bengiyifica ngibuyivaliwe ukuthi ihlezi. Kushuthi phela makunje shuthi besinemkhovu. Mawuthi behlezi isivalile. Angisola lokho, ungahlezi uvalile ungamkhipha nje eminyango. Bengangeni umuntu lapha phandle kwa oyakho uvusi wena. Okay. So manje ke sine
Unfortunately ngisazi ukuthi uma wakho umphethe kanjani ngoba kasekho. ngoba akasekho. But ke ngikuza ukuthi ke naphela kahamba ogunjwa ukuze kutholakale. Ngoba manje ngathi into angithi mina lakho into engishoyo yonke uyayiphikisa bla bla lokhi. Kodwa ke abantu abasaphili nina noba u2. Usamke ngala wena wamtshela ukuthi angaphinda alibhadi la. Wathi ke na into enhlanganisile uma wena akasekho. So lokho ke singakulungisa kanjani because excellence ayinganza ndawonye. Right unalo ikhaya nje. Lakhe Liphi la kaNgcobo. What if ngelinye ilanga idivorce kaNgcobo uzohamba yiphi? Uzohamba phela wakho umuzi wakhe aqhubha isibongo sakhe saNgcobo. Wena ufuna ukushada ngelinye ilanga ukhisha udadweni? Ubheka phela lo. Awufelifa. Uba ungashade lo. Anovusa uyihlalele nje ngoba bahlangene Why ungathanda ukushada nawe ngelinye ilanga ube nomuzi wakho? Sisumambuka lo muntu unefuture ongafusha ukafesa. Awuthanda ukufesa? Ukuyofesa? Kufanele lezo 6 nje uhola iqondo. Ngizofesa manje angithi uyasho yena isakasekho uma nekhadi lakhe. Okay, kulelo khadi lama yazi ngikhumbula nangelodi la ngefika uSamke kuthiwe uma akaholile silale singadlile. Asikaze khona salala singadlile. Kanjani lezi ngane ezo6 kumele azondle? Nengane ezo6? Okwakhe lokho mina ngaze zame ezo3. Hawu. Ezathama ezo3 zonwalaxa zakuba. Manje ngingena ngoba ngihleli kubo nawe ngihleli kithi nazo ihleli kubo. Hayi. So u3 uhlala nawe u3 uhlala kaThami. Alright hamba nobaba wazi. Lo 3 okavusi. Okay. Uvusi noThami baneimpilo zabo. Asingeni ndawo vele Mina cabanga uzofaka abantu abangangeni nabandawonye. Hayi, Fanele kubo mina lo. Fanele kutholakale indlela yokuthi ke noba uthuni ukwazi ukuqhubela phambili. Hayi sisi ngiyaxoxa ukuthi ayikho. Ayikho nje Ayikho into engalungiseki emhlabeni manisaphila. Akaphile lo. Into engizoyenza mina ngizothumela umuntu owuchwepheshe. Enze achwepheshe usineqala ingqondo aqhuqheke la lo ingqondo ayisebenza ayisakho isitezi lo. Aqala uqoqo lo. Uzokwenza iappointment nani noba u2. Nizovumelana la nizohlangana khona. Nihlale phansi nikhulume le ndaba. Uzomuse eThaveli. Yayikho indawo Usuyezwa abayicabanga phansi eThaveli usine. But Samke uyalizwa ukuthi uphutha lakhe ukuthi lali kuphi. Ukuthi waya ephathini kaThando wangasondeza indawo ukuthi ke nakwazi ukuchama walimala shuthi inhlungu zambulala. Okay? Sodlala lo. Uyayazi lo mzali. Ngezwe sisi. I think iphutha futhi ke na mhlawumbe walenza kwakufanele ucheck nodokotela ukuthi benazo ngempela impethu. I think kwakumbuzo oqala. Nenye into sisi yena yena nje into ebibalekile kuyena yikwakhe. Ngisho ngathi uyamfonela isimo siyaphuthuma nje esibhedlela. Hayi ngisazotshela ubaba yabo. Okay, umuntu onjalo ugcina uphuma kuyena. Ngoba ngithi uyasho afike ngesinye isikhathi. Anginayo imoto. Ngizofika kanjani kwapha phela wena ufike njalo ngihlale ngisendela wena imali awusebenzi fake ngondle wena mina. Yonke indoda fanele yenza izidingo ingane ezikoleni. Mina yami ubona kufanele uye ekhaya. Amanakeni kuthiwa phelile. Ukuthi kuphelile. Uma kadokotela uyiswa njoba isonto namasonto awu4 isa awu4. Usine ngitshela kanjalo yena. Asuyiswa awu4. Kodwa ke Samke nawe ushilo la ukuthi ke nalifako kungcoba ngithi. Mangikhumbula nayo yamazi. Mangikhumbula kahle usho njalo. But it's a concern if umyeni wakho engakwazi ukusupporta kuguluma wakho. We futhi wenze kahle. No, it's a concern kodwa. Ngeke. Uma thatha imali endodameni kusine. Usinema umama umnika imali wawuthi athi umntanami ushoda ngokuthi mophi ngoba usinemdala imali fanele icatha ngelingane zasini nawe phelelo uthando lokuletha unika uma wakhe imali. I think noba uthuni mhluphile uma mhlawumbe ngcono kunalowo. I think ngimhluphile. I think indlela engayirectify ngayo lento ukuthi nina nibuyisane nibe right. So ngizothumela umuntu ozokudila nani noba u2 ezumndeni. Ayihlangene noMapholoba le ayihlangene noVusi le ihlangene nani noba u2 mase ni right ke senizodonsa nabanye abasemaceleni kwenu khona bezobona ukuthi nina seni right singavumelana ngalokho kuqala. Anginankinga bangifonela la ngisozwa lapho ukuthi awuzokufonela nivumelane. Okay. Wena Samkena
Ayikho inkinga. Ayikho inkinga. Yeah. So asiqaleni lapho. Step sokuqala lokho. Nilungise okwenu ukuqala nobabili. Akasekho lo muntu onihlanganisayo but anitholeni enye into ezonihlanganisa. Okay. Ngiyakuzwa. Siyavumelana. Yeah. Nawe ke siswakho omdala lo. Kusesikhathi kuyadinga ukuthi uzehlise. Okay? Yeah. Nawe uMapholo bafanele understand ukuthi unomndeni, awuqhuma ngetsheni. Understand usini. Yo, ngiyayizela babukele emakhaya ukuthi wenza iphutha wamshiya umama yedwa, hayi ngoba amlimaza. But-ke okubalekile ukuthi boba u2 bathola iclosure bakwazi ukuhila. So ingakho sothumela uchwepheshe wethu ozodila nayo le ndaba bucayi akubona ukuthi bangabuyisana kanjani kube khona elinye ithemba elisha. Siyabonga kakhulu ku Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. The Black Life TV.